Kamoya wami, kungani, oh, kungani ukhathazeka ngakho konke kwalezi? Kungani ukhathazeka ngakho konke kwalezi? Thula moya wami. Thula moya wami. Oh, thula moya. Moya wami. Ushilo wathi ukhole kuqaleni moya. Thula moya wami. Nasekugcineni. Siyaphuma ngesibahle. Sihamba sikhuleka. Sibethe endaweni yakho. Yabona nawe Asi siyakhona ngapha. Endaweni yakho. Bonke bakakhumalo bekumfuna. Bahlangene kulunge bethanda leyo ndawo. Kubo bonke. Siyanibingelela bazalwane. Amen. Egameni lomfeli wethu uJesu. Isikhathi asisenaso. Sincane isikhathi, baningi abantu ababhaliwe. Lokho kuzoveza ukuthi uma sikubiza ucabange olandela emva kwakho ukuthi naye uzofuna isakhe isikhathi. Angizukunibekela isikhathi ukuthi ngithi ngikupha 2 minutes or ngikunikeza 5 noma 1. Ngiyacabanga ukuthi abantu abakhona kule ndawo abantu abakhaliphile abaziyo ukuthi bazothini. Lokho kuzokwenza ukuthi kushesheke ukwenzeka kwezinto. Amen bazalwane. Amen. Sizothi manje endlini singenile savula ngomkhuleko. Lo mkhuleko esiwukhuleke endlini siphume nawo endlini seza nawo ngapha. Asiseyukukhuleka ngapha. Esizokwenza nje kuphela ukungena phezu kweprogram. Opening prayer sesidlulile kuyo, kubo bonke oThixo ihymn leyo sidlulile kuyo. Khona esizombiza la okhulumela abakwaKhumalo, Khumalo's family, uThulane. Angibingelele mfundisi, ngibingelele nebandla, ngibingeleleke nabo bonke abahambeli abathi-ke bazosibungatha thina bomntungwa, thina abomzilikazi. Sibonga kakhulu-ke. Angeke-ke ngisachitha isikhathi njengoba umfundisi sekacelile, isikhathi sesihambile. Kodwa nje enginako ngifuna nje ukufunda lapha amazwi kaJobe, uJobe wokuqala, uverses 21. Lithi iBhayibheli ke, ngize emhlabeni ngihambaze, ngiyawubuyela emhlabeni ngihambaze. uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, malidunyiswe igama likaNkulunkulu. Ngizothanda ukusho ukuthi ke ngithi thina bakwaKhumalo silahlekele kakhulu. Mama kaSibahle, ngiyazi akusilula, ayezwa sometimes amazwi enduduzo njengoba sisesekhona la, but akuzwakali. Kodwa sothi mase iphelile lenkonzo lena, asikushiyi wedwa nomndeni, kodwa sikushiya noJehova. UJehova ududuza afinyelele la thina engeke sikhone ukufinyelela khona. Sithi duduzeka, akukho lula, akukho lula ukuchitha inyanga ezisishagalolunye umtetile umntwana, unesifiso sokuthi ubone umntwana akhula aba yinto ethize, kodwa ke uhlelo lwethu alifani nohlelo likaJehova. So ngithi ngalawa mazwi asiduduzeke thina abomntungwa. Siyabonga abazalwane, sizobiza la okhulumela, ngiyangizama ukushesha njalo sizocula futhi. Sizobiza olandelayo okhulumela omalume, umalume uSoli. Ngibulise bonke baphathi bami, ngibulise bonke nabonobhala, inkonzo yonke ngiyayibulisa. Usoli-ke lo khulumayo. Amen. Lo lelela uthi mkhulu kimi, mntana mshana. Wonke umshana bazamile, bashana bami babambisana. Kodwa ihlelo likaNkulunkulu aseyakhiwe indlu yakhe. Noma ungamikisa kubaba bodokotela, noma ushonisa kuphi, angeke basakuvimba lokho. Kusho ukuthi uNkulunkulu usocedile ukuyakha indlu yakhe. Yabo. Bashana bami, ngizamile ngamandleni wonke, kodwa uNkulunkulu abasayilungisile indawo yaSibahle. Siyacela-ke ukuthi uSibahle akhululeke, ahambe kahle, aye endaweni yakhe yokugcina. Siyabonga baphathi bami. Igama lakho Jesu Ngisazobiza la owakwaDuma okhulumela iDuma's family, uPinky Duma. Yebo bazalwane. Isikhathi sokungazani noNkulunkulu siphelile. Sengisho nje isikhathi sokungazani noNkulunkulu. Hallelujah. Siphelile. Amen. Injongo kaNkulunkulu ukuthi makuvele into efana nale, omunye nomunye abe nofakazi bakhe ahambisana nabo endleleni kaNkulunkulu. Amen. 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 Akekho umuntu okhonzela omunye. Amen. Omunye nomunye uyayikhonzela. Amen. Ungaya kwabagqoka ezimhlophe njengami. Ungaya eRoma ingena ngo-8 iphume ngo-10 or ngo-9. Into ebalulekile is to serve the name of God. Amen. Amen. Impahla namasonto akusho lutho lokho. Okujabulisa uNkulunkulu kunye ukuthi igama lakhe njalo malenze njani, malidunyiswe. Hallelujah. Ngiyabonga, bengithi ngiyeza kuwena isigqoko sakho, ngithi awusaboni nomehluko ukuthi ususesontweni. Ngizobiza usisibili bengingashumayeli. Amen. Sanibonani. Ngizobulisa umndeni wakwaKhumalo, ngibulise abantu abahambile, ngibulise umndeni wethu wakwaDuma. USibahle umntwana ade kimi gogo, ngibonga ukuthi mancane kimi. Sisimini asifisi sisimini mamkhulu, ngizamile imizamo sizwa ungamile. Thina abakwaDuma silahlekelwe ngoba lo besibingela noma singamboni. Mina uSibahle ethi awunjalo gogo, ngithi ngisaphila ngisibahle, ngiphuma pho ufunani la izongisiza. Asikisi kakhulu sisi, besisabheke okuhle ngoSibahle, kodwa-ke uNkulunkulu uyazi ukuthi njani. Mamkhulu, ngiyazi kade bumthanda, bungitshela ngoba kube khona omzadomi umbonga ukuthi gogo mina uSibahle bengakhohlwa ukuthi anti abaningi bazoma ukuthi hawu, umathwala umeleni la lana kwadada kokababami mina ngwakwathwala, kodwa nje isidumo abakubuka anti umbonga ukuthi mamncane kini. Sibuhlungu ngoSibahle ngoba kube besazi besingathola umgodi simfihle, manje awukho umgodi ofihle umuntu, bese kuyisikhathi into inesikhathi yonke. Asifisi lapho. Ngiyabonga bazalwane. Ngizobiza la, ngithe ngiyashesha, angifuni ukuthi sibambezeleke, ngiyashesha nje. Ngizobiza abangani. So abangani bakabhuti bazoza bonke, kodwa kuzokhuluma oyi-one. Okay? Abangani bakabhuti basondele bonke, and then mabesondela kuzokhuluma nje oyi-one, hayi bonke. Oh, likwelinye futhi Esingasinda. Mandithabathe uthuba. Amen. Ndibulele phakathi kwabafundisi. Ndibulele phakathi kwecommunity, abangani nezihlobo nezalamane. Amen. Enkulu imbuliso ize kuwe mama. Into nje endingayitsho kweli cala lam, on my side. Yokuqala into asigisi mamumini. UThixo kwanga anganawe. I am sorry. Usibahle ke mina ngikhula kule street lephezulu. Sizala ngonyaka oyi-1. Usibahle ngihlala naye primary grade 1 Nhlanhla. I'm sure I'm the least of friends that you could expect ukuthi I can spend the whole night ngixoxa ngize ngifike la. Ah, I am the least. Baningi, sibaningi, sibaningi. I'm the least. Ngokugcina bamfundisi. Ngokugcina le nzansi le. But because usibahle kimi was an amazing friend. Hallelujah. Yeah. And ebe umZulu ngadlala ibhola edlala i2 khona into abayibiza right back. Usibahle wayemfishane kanje emnyama, emnyama njengami kanje. Ewusiphithiphithi manje ekubambe kuyeke emaka. Emaka. Usibahle wayemaka. Usibahle wadlala ibhola ekhaya kwaze kwalika ukuthi ngasi mina ngasadlala. Usibahle waqhubeka ngebhola. Baningi abafana la elokishini abangakutshela ngebhola la kaSibahle. Ngebhola sike nje into eziningi angeke ngesikoleni ngibona ngafaka ama space hey mina ngihamba ngayifunda uSibahle mina ngimthandela ukuthi ngangidlala naye ibhola wayekwazi ukudlala ibhola. Mina ngiyinkomo uSibahle wayekwazi ukudlala ibhola. Usibahle ekuhambeni kwakhe ekugcineni baba umfundisi kuyahamba ngelanga abanye bathi bayetarashisa abanye bayeninive mfundisi. Siyahluka phela sifana ngithi. Sibahle wahamba wabuya mawe. Ngikhumbula ayi ukuthi ngiyabhosta ngikhumbula ngithi hawu ndoda usubuyile elokishini na 100 rand athi hayi emalindi ungipha 100 rand wena ngathi thatha wathi sho ntanga usibahle wake wawuyeka lento ayibhema waphuza ibhiya. Hawu usuphuza ibhiya sajabula sadlala ibhola ngala. Wafika namakhoksi ekukhuleni kwakhe uSibahle ana 34 kanje wayekwazi ukudlala ibhola kulonyaka lesithobo wayekwazi ukudlala ibhola. Kodwa ke mamimi anginawo amaningi uSibahle mina ngimazile ebholeni ngimazile estradeni ngikhula naye kodwa engathi uNkulunkulu engegcine kulondoloze phephisa. Phephisa mama. Abanye abantu bazomkhuluma uSibahle, hey uSibahle bekahlupha kasho kacima kodwa mina uSibahle ngimaziyo uSibahle bendlala naye ibhola engikhule naye primary. Amen. E-high school angifundanga emhome kodwa ibhola nokufunda esikoleni ka-primary mina ngimazi uSibahle sibaningi mama. Kwangathi uNkulunkulu enganigcina nonke nilondoloze. Hallelujah. Anifihle phansi kwamandla anamandla, anifake phansi kwamaphiko wakhe. Ekugcineni elakhe igama malidunyiswe. Kwangathi mamimi angikwazi ukungiduduza phakathi kweviki kwangathi mamimi uNkulunkulu engakulondoloza ekupha amandla. Kwasho abeSuthu bathanda imputha tshepo ya kagitlari ke Jesu. Kwangathi uNkulunkulu enganifihla lonke nomndeni kaKhumalo kwabakuduma wonke umuntu ebe right. Ekugcineni kuyogcina uNkulunkulu. Namanje njengoba emuhle kanje ngize ngathi maningi maningi miningi imingcwabo engihamba kuyona kodwa ngikaze ngezwa abavuma kanje. Ukuvuma nje. Mina ngiyidoda lasewesela ukuvuma nje. Ukucula. Kusho nje uNkulunkulu ukuthi kahle kahle uyakufihla ekuzaleni kwakho kwaze usasezaleni sikanina. Nangu Sibahle namhlanje uselele. Mngcwabeni kahle madoda uNkulunkulu embusise bafundisi abantu. Hallelujah. Ebukhoneni benkosi. Ozama singene ebukhoneni benkosi. Ozama. What the Romans do boMzilikazi kaMashobane. In short, Acts 28:17 uPaul ubhalela abaseRome. Uthi ke uPaul, Paul preaches at Rome under guard. 3 days later, he called together the leaders of the Jews. When they had assembled, masebe ehlangene njengoba sihlangene, and said to them, "My brothers, although I have done nothing against our people or against the customs of our ancestors, I was arrested in Jerusalem and I was handed over to the Romans." Amen. Haleluya. Amen. Siyabonga. Siyabonga, abazalwane. Amen. Sometimes siyazijikisa thina. Indlela kodwa sibe siyazi. Amen. Bese endleleni siyijikele. Kodwa singajikiswanga uNkulunkulu. Amen. Sizijikele thina. Amen. Le verse alishoyo. Hallelujah. Ikhuluma into enkulu uMpostoli Paul wayikhuluma. Hallelujah. Kwenye indawo. Amen. Amen. I don't know whether uyalalela noma uyal-understand. Noma ungalilalela ul-understand. Go down nalo. Bese ujule kulo. Uzobona ukuthi uJehova uzokuholela kuphi. Amen. Amen. Ngithe isikhathi sokuthi singazani noNkulunkulu siphelile. Amen. Angithi yabona imvula iyanetha. Kukhona umuntu ongakholwa kahle. Othe ngoba imvula iyanetha wathi angiye emngcwabeni. Hallelujah. Ngoba ukholo lwakhe lunjani? Lufishane. Amen. Nathi besizothi asize emngcwabeni. Kodwa ngenxa yokuthi uma walo mntwana hamba naye ebandleni sathi imvula izosinetha asizuphathwa umkhuhlane. Amen. Angithi. Amen. Emathuneni sizoya udaka liyasuka esicathulweni. Hallelujah. Amen. Amen. Ngoba sinalento ethi sonke siyaya la. Amen. Akekho ngezukuya la. Kunjalo. Unemali awunamali kodwa la yila uya khona. Yabona mawuzobona ukuthi ukufa ku expensive. Indoda mayishonile ingenamoto igcina inemoto. Amen. Uphila emhlabeni ungenamoto kodwa umzimba mawusuhlukene nenyama unemoto. And unemoto edurayo. Amen. Amen. Ikuphi lokho kwani lokho umhlaba kwezwe? Kuyadlula. Amen. Kuyadlula. Yabo njengoba sila there are things esizozibheka la esize ngokuzozitape. Njengoba akunama flower mhlawumbe bazothi hey waze wahamba kabuhlungu ungenama flower. Ama flower ayohlala apha enhlabathini. Amen. Bathi ulibonile ibhokisi lakhe belinjani? Ufunani ebhokisini? Bheka le bhokisi elila kuwe ukuthi lihleli kuphi. Leli lila ukuthi lihleli kuphi. Amen. Angithi khona manje sithini lo makufika umlayelezo kwabanye noma basemndenini bathe uSibahle akasekho angithi. Bathi niyambona now. Right, question yourself ukuthi ubani ongasekho kanti? Ngoba nangu mos. Lapha siyasibona isidumbu sakhe nangu khona. But there is something engasekho kuye le esiyilwelayo ekumphefumulo kaNkulunkulu awunikayo. Amen. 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 Oh, kahle kahle ngishumayela bebethe mina ngiyena Bebethe nje ngibambe iprogram so ngizokuprogram mina manje. Ukhona uma umuntu oyineighbor la, umama uSheli wakwaMabaso aze naye. Yonke indlela. Abaphathi benkonzo, inkonzo yonke, abomakhelwane, ifemeli, kukho konke sihlangane ngakho namhlanje, kungasi intando yethu kepha kuyintando kaNkulunkulu. Anginamagama amaningi, kepha njengomakhelwane engizokusho, ngizosho ukuthi sisi Mimi, konke kunesikhathi sakho. Kunesikhathi sokutshala, kunesikhathi sokuvuna. Sonke sila emhlabeni, singacisha ingubo ithi singabahambayo thina kulo mhlaba. Ikhaya lethu alikho la kulo mhlaba. Ithi ngoma shiya umhlaba nento zawo. Manje bese kufike isikhathi sokuthi uSibahle naye uNkulunkulu amkhumbule ukuthi abuye, abuyele ekhaya. USibahle, njengoba bese bakhulumile okuningi, bese kukhulunyiwe ngaye nendaba yebhola, ngimazi kumntwana okhulela phambi kwethu, umntana ohloniphayo. Nami ngizolisho ngithi kimi ngami ngimazi umntana ohloniphayo. USibahle ubezithobile, ubethi noma endlula bengeke andlula angakubingelelanga. Ube umntana ohlala smilayo, ehleka nje ngey'nkathi zonke. Ngathi umoya wakhe ungalala ngoxolo. Ifemeli nonke nocina, nothembele enkosini, nocina nifane nentaba sesiyona enganyaziswa yilutho. Ngalo mzuzu uthi, "Ngijulise, Nkosi, ethandweni lakho, yandisa ukukholwa kwami." Isikhathi sokuthi uqine, mzali. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu njengomzali, ulethile emhlabeni, kepha elokufika laziwa ukuthi kunozofika emhlabeni, kepha elokuhamba laziwa uNkulunkulu, akekho laziyo. UNkulunkulu ayokumbathisa ngamandla, uqine, ubambelele enkosini, uyoguqa, umeme uMoya oNgcwele uyobusa kuwe. Ngokusho njalo, bazali, nami ngiyabonga ntethu. Ngishayele ngoma ungayikhulumi. Ngijulise, Nkosi, othandweni lwakho, yandisa, yandisa. Siyabonga, bazalwane. Amen. Ngiyabonga ngoba abantu abaloku besukumile baphakamisa kakhulu uNkulunkulu. Amen. Abaxoxe umndeni. Nabakhulume ngebhola, kodwa baqale baphakamisa uNkulunkulu. Hallelujah. Because the most important thing uNkulunkulu. Amen. Amen. Kunezwi elithi ngakwazisela ihlwili. Maliqhubeka lithi ngazi imicabango yakho wena ungakayivezi. UNkulunkulu useyayazi imicabango yakho. Amen. Nocabanga ukubulala uNkulunkulu usembonile ukuthi ucabanga ukubulala. Amen. Amen. Nolimaza umzimba kaNkulunkulu useyazi uJehova ukuthi lo uyawulimaza umzimba. Amen. Lo ohlezi into ebalulekile yami. Amen. Akabonge sezulwini. Amen. Alright, la ngikhona ngila ekuthenini ngithunyiwe mina kwathiwa bacela ngiqhube le ngqola. Manje sengingena kwezami nami engamelanga ngene kuzo. Okay, uyabona ukukhuluma kakhulu kuyahlupha ngoba ugcina ukwenza nawungazange ubezele sona. Kukhona izamo okuhle society. Kukhona uMasakhane society. Bobabili bazoza. Mhlawumbe bazofuna ukuthatha idondolo labo basukume ngalo. Noma Jesu ungithandile Ngiyanibingelela ebandleni lonke. Anginawo amaningi. Nje ngizoduduza umndeni. Ngiyamazi umntana lona uthuli wethu makhelwane ngihamba izamukela. Umama wakhe ngihamba naye izamukela. Engakusho nje umuntu nomuntu unesikhathi sakhe. Unesikhathi sakhe esibekwe nguThixo. UThixo njengemndeni ngiyalazi umuntu angalazi ilanga lokuzalwa kodwa elokuthi ahambe emhlabeni sinendlela zethu esihamba ngazo. UNkulunkulu kuphela owaziyo ukuthi sihamba kanjani. Yikho kunombhalo lapho uthi kumele hlale silindile ngoba isikhathi nomzuzu asisazi ukuthi njengoba ngimi nje ukuthi ngiyohamba nini. Namanje ngathi ngiphuma nje kanti vele sishayile. Yikho nje kuhlale silindile. Into engiyithandayo ngizokhuluma ngathi ngijabulela into enye uba ngiyanibona ba kuyabonisa ukuthi umuntu lento le emvelele ivelele vele abantu abamaziyo uThixo yabona. uNkulunkulu uzowabopha amanxeba. Le ngoma iyasho ukuthi uzowapholisa ubaba amanxeba. Ngithi duduzekani aluhlanga lungekhi lento evele la makhosi yonke indawo. Kodwa ngaso sinye isikhathi hlale sibuza umkhwenyana ungubani? Akekho kodwa yini umakoti. Sonke bakwethu ngathi dudu anginawo amaningi ngoba ngesikhathi ngithi ngicela uhambe kahle nini ngicela niduduzeke futhi wena uhlala usenkosini uzoqina. uThixo uzowabopha amanxeba. Ngiyabonga. Anginawo. Because he loves me. He loves me so. He loves me so. He loves me so. He died for me on Calvary. Just because he loves me so. Because he loves me. Uthatha ispace salomunye wesociety ongekho. Amen. Oh, ukhona. Unini ngikubizile. Ngiyaxolisa baba. Ungasakhulumi kakhulu, khuluma kancane. Bengisakuphekela. Amen. Ngithanda ukubingelela ubuholi bonke. Amen. Ngibingelele nabazalwane. Amen. Ngibingelele umndeni wakithi kaKhumalo. Ngibingelele bonke abafikile. Amen. Bese sibonga ukuyikhathaza kwenu. Abanye manje basalele ngenxa yale wede emnandi kade kuloku kushisa, kodwa nina nibe nothando. Into enilethe lana namhlanje uthando kuphela. Uthando lwenza ukuthi ufike nalabo ucabanga ukuthi awusoze wafika khona. Uma ngabe unothando wenza kahle. Uma ngabe unothando uzophuma kunethe ube nathi la. Bazalwane, ngizothi kudadewethu uSisimimi nasemndenini wakwaDuma nakwaThwala akwehlanga lungehli. Umfana besimthanda sonke, umfana sikhuluma naye sonke. UMimi ukwenzile konke, abomamkhulu bakwenzile konke, kodwa konke kuhamba ngentando kaJehova. Uye bekazi ukuthi namhlanje sizoza la sizoniseka. Siyabonga ukuthi ithambo lakaKhumalo siyazi namhlanje ukuthi siyolibeka kuphi. Abanye abazi ukuthi abantwana babo baphelela kuphi. Ngakho-ke siyabonga kakhulu. Ngizothi emndenini wakaKhumalo, Duma, Thwala, Dudu, akwehlanga lungehlanga. Masibambelele emqheleni kaNkulunkulu, sizophola. Ngiyazi ukuthi kuthatha isikhathi eside ngoba ngibuya khona. Sengike ngabuza abahanjelwe abazali babo ukuthi kanti lobuhlungu buphela nini. Kodwa mangabe unoThixo kuwe, uthandaza sonke isikhathi, umethemba. Umngani wami uyayangiphoqa sonke isikhathi mangisuka la, athi awusonti, kodwa uJehova ngiyamazi. Okubalulekile ukwazi uJehova, ngoba noma ingubo ngingayigqoka uma ngingenabo ubuthixo, ngiphoqa abanobuthixo. Dudu mndeni wakithi. Siyabonga ke bazalwane. Baba, ngixoshwe. Siyabonga bazalwane, ngicela ungangimoshi umoya, ucela ukuthi ungawumoshani. Siyabonga ke bazalwane, siqhubeke. Ngithande le gama elithi mangisuka la umngani wami unokungiphoxa athi awusonti. Mayeqeda uyaphinda uthi ukusonta kusizi uma ungenalo ukholo. Uyafana nensimbi ebiza abangenayo kodwa ibisele ngaphandle. Amen. Yebazalwane, yazi inkonzo yalo bhuti imnandi because whoever osukumayo akhulume akagxili kakhulu but ukhuluma ngalokho. Amen. Lokho kuchaza ukuthi ke kukhona izwi elathi ngokufa kwenkosi uHuziya. Awu ngambona. Ngambona. Alright, bese liyalahleka lapho malithi ngambona. Bese mina ngizothi angizange ngimbone, ngezwa. Ngaqeda ukuzwa ngase ngiyathatha. Amen. Amen. Kwahleshulwa isinkwa, angizange ngifune ukusalela ngaphandle esinkweni. Ngasifuna isinkwa ukuthi nami mangisidle. Amen. Amen. Ngoba leso sinkwa engangisidla kwakungesona lesi esisuthiso kwesikhashana. Isinkwa sizokusuthisa uno-ever hawu. Kanti mina ngiyathi okay ngishilo ngathi angikho lapha mina ngithunywe la. Asikisini ne ningixolele. Mina ngithunywe la sengiyagijima ngigijimela isikhathi sokuthi ngiyekubefundisi basinikeze izwi ukuze sizokwazi ukuzwa ukuthi kahle kahle labo baba bame lapha ya basisa kuphi, basise kufeni noma basise ekuphileni. Amen bazalwane. Ngizocela naba laba abazofunda izimbali ubuhle nobongeko babe seduze basifundele imbali. Kudingwa nasibane. Oh. Akudingwa nasibone. Njalo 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 njalo. Angisoze, angisoze ke. Angisoze ngaduka. Lokuthanda, lokuthanda. Njalo njalo baba Angisoze baba Ome ngaphambili emuhlo kaKhumalo oqhamuka eBhetali. Ngizofunda incwadi ngobhuti wami olele la namhlanje. Noma besingachithanga isikhathi esiningi sinaye, kodwa yena uyithambo lamathambo ami. Ngizothi hamba kahle bhuti, siyohlezi sikuthanda thina boKhumalo, aboMntunga, aboMbulasa, aboMzilikazi kaMashobane. La uyakhona uphinde usikhumbule nathi, ngoba nathi besihlezi sikhumbula ngawe. Noma besingakhulumi okuningi, kodwa besithi yena owakithi, yena igazi lami. Hamba kahle bhuti, sohlezi sikuthanda nanoma yinini, kodwa wena uyohlezi unathi. Hamba kahle Mbulasa. Nomela phambili bongakhumalo sisibahlomncane ngibhalele. I would like to thank God for the little time He gave us. We've made unforgettable memories and moments. We've cherished a little time that we've had. You were the best brother ever. Lala kahle Smith, lala kahle Khotmani wethu. Uzohlezi uthandwa yithi and continue to be that beautiful soul that you were from your beloved sister. Hallelujah. Mama, uqine sonke sokuqinisa. Uzamile sibonile amandla akho wayenza mama kodwa mama manje soyazi ukuthi noma ebusuku kuliwa la ngaphandle uyazi ukuthi umntana akho umbekele ithamba lakho ubhekele mama sohlezi hamba kahle Amen. Ngimfanele imeseji nanoma nami ngingazange ngithathe isikhathi kodwa ngikhule naye wesilisa kodwa nje asithe ngesikhathi ebukhuleni bami sengikhula sengiba mntana. Ngimfanele imeseji ethi will forever be attached in my memory as a shining example of love, kindness and strength. I cherish the countless memories we shared, from laughter-filled moments to quiet conversations that spoke directly to my soul. Though your passing leaves an unfillable void, I find solace in knowing you are now at peace, free from pain and sorrow. Rest, dear brother, knowing your legacy lives on through me and the countless lives you touched. Your love, wisdom, and spirit will continue to inspire me every day. Ulale ngoxolo bhuti wami, ngihlezi ngikukhumbula futhi ngesikhathi. Amen. Phila manje. Ngithunywe uma Sibahle. Incwadi. From your mother to my sweet son Sibahle. My sweet son, losing you broke me in a way that I never thought was possible. I have loved you every second of every day since we first heard of your pending arrival. With each day that you have spent in eternity, my love for you has grown bigger. I have a vision of the day we will hug once more. I'm grateful for all my memories and every moment we shared. Rest in eternal peace, my son. I will always miss you. Love, your mom. Amen. Akekho onjengawe, Akekho. Mina Sibahle Smith Khumalo ngazalwa ngomhla ka-18 March ngo-1990. Ngizalwa uMimi Khumalo benoBongani Duma. Ngazalelwa khona la eSoweto, eMidlands. Ngaqala ibanga lami lokuqala eThobeka Primary School. Ngaqhubekisa ibanga lami lesikhombisa eMukhome Secondary School. Ngaphinde ngafunda ngaya ecollege. Ngishiya emhlabeni umama wami uMimi Khumalo, ubaba wami uBongani Duma, omamkhulu bami ababili, abafowethu abayisikhombisa kanye nodade bami abathathu nodadewethu abathathu. Lala ngoxolo Mntungwa Ulase Mzilikazi kaMashobani, wena wadla umuntu wamyenga ngendaba, sohlala sikukhumbula. Kubo bonke, kubo bonke. Siyabonga. Amen. Sesiqedile uhlelo lomndeni. Sesingena ohlelweni lukaNkulunkulu. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ubaba umshumayeli wethu uDlamini. Hallelujah. Uzosinikeza izwi losuku. Amen. Bese isikhathi masisesekhona babothu ayasekho. Babothu meselane uzosivalela. Hallelujah. Mase siphuma. Asicelela indlela. Uma sifika phambili umfundisi usezosebenza umsebenzi waphambili bebambisene nomfundisi wethu baba. Usikhanyiseleke Hallelujah. Amen, amen. Amen bathandekayo. Ukuthula makube nabazalwane. Ngiyabingelela phakathi kwethende. Ngibingelela wonke umuntu okhona. All protocol observed. Ngeke ngisanibiza ngezihlalo nangokuhlukahlukana kwenu. Amen. Nami omile phambi kwenu bakwaDlamini isibongo, haleluya bathandekayo. Ngibonga ithuba nesikhathi engisitholayo phakathi kwendawo. Amen. Esokuthi nami ngibe nezwi. Haleluya bathandekayo. I-platform akuseka noma ubani. Futhi i-platform iyahlonishwa. Awuhloniphi kuphela indawo ome kuyo, uhlonipha nabantu ome phambi kwabo. Haleluya. Amen. Nami nje bangcwela ngisukumi ngokuningi kodwa ngisukuma ngeindaba zikaNkuluNkulu. Haleluya. Amen. Kulula emhlabeni ukuthi uanalyze ibhola mawungaphandle kweground ubukela abadlalayo. Haleluya. Kodwa ngena egroundini uzozwa ukuthi ziyashisa. Amen. Mhlamba angeke ugijime ne 5 minutes. Bathe le ndoda boke yebhola. Maye ngithi mangenza umzekelo ngebhola. Haleluya. Ukuthi uma bathandekayo siphile ezweni sikhuluma ngeinto ezimbili sithi kunomoya. Sithi kunenyama. Kulula ukuthi sime ngasenyameni sihlabe kwabakamoya. Haleluya. Kulula ukuthi uthi mawusemoyeni ubheka benyama uhlabe kwabenyama. Kodwa ngithe yenza njani? Ngena egroundini. Haleluya bathandekayo. Ingakho lento ngiyikhulunyiswa ukuthi umuntu nomuntu emhlabeni unesizathu sokuthi abe khona. We are all born with a purpose. Amen. Kodwa inkinga yethu endleleni masihamba sihamba sihlukane nayo ngenxa yezinto nezimo esihamba sibhekane nazo. Ngizocela mshumeli wami ungibambele incwadi John 11 25 wehle naye ezansi ku 27. Noma bonke bekude la mina ngizomlandela noma bonke Noma noma noma. Haleluya. Amen. uJesu wayesethi kuye mina ngikukuvuka nokuphila. Haleluya. Okholwa yimi noma efa wophila. Nalowo ophilayo akholwe yimi akasoze efa naphakade. Haleluya. Uyakholwa uyakholwa yilokho na? Haleluya. Wathi kuye yebo Nkosi ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu indodana kaNkuluNkulu. Obeka kuza ezweni. Haleluya. Amen bathandekayo. Uthi uJesu kule ncwadi, mina ngingukuvuka nokuphila. Haleluya. Okholwa yimi akayikufa. Yebo. Kodwa uba nokuphila. Manje ngithe mangikhuluma ngathi umuntu nomuntu une-purpose yakhe. Mina yami i-purpose manginikeza isermon namhlanje eyokuthi mina ngibe ngumdobi. Ngelinye ilanga uthi uJesu Kristu, I will make you fishers of men. Haleluya. Ngithe mangiyicala le ndaba ngathi kukhona le ndawo ezimbili, eyenyama nekamoya. Haleluya bathandekayo. Thina umsebenzi wethu ukuthola inhlanzi. Haleluya. Haleluya. Ukuthi siphonse inethi bese senza njani? Sithola inhlanzi. Haleluya. Inhlanzi engikhuluma ngazo yini nina bantu? Hayi ukuthi nilandele mina ebandleni lakithi, kodwa ukuthi nimuzwe, nimazi ukuthi yena ungukuvuka futhi ungukuphila. Engikuthandayo mayehla uthi uyakholwa yini na kulokho? Hey. Uyalalelwa. Amen bathandekayo. Amen. Haleluya. Yenzeka abangcwele ukuthi sifinyelele kulesi sikhathi kube nezinto ezikanje. Amen. Uthole sesiphazamiseka haleluya bathandekayo. Amen. Nami kulesi sikhathi esincane sokugcina engisele ngaso haleluya bathandekayo. Nami ngithi uthe uye yedwa owukuvuka nokuphila. Wabuza wena ukuthi wena uyakholwa. Amen. Kunabantu abatrepekile Amen. ey'ndleleni zabo ezingalungile Amen. abadinga isalvation noma abadinga ukuphulukiswa bakhishwe kulezo zindlela. Amen. Umsebenzi wethu ukuthi thina sibathole labo bantu sibasondeze. Haleluya. Yingakho sithi ngelinye ilanga sisindise ezinkohlakalweni. Ngokuba inkohlakalo ezelizwe futhi ziyohlala zihamba nathi. Ngithanda izwi lokugcina mayivuma indoda ithi yebo ngiyakholwa ukuthi wena uyindoda eyathunywa uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Kuphela into efunakalayo ukukholwa. Vuma ngenhliziyo, uvume, ugcwalise bese uyaphelelisa ngezenzo zakho. Ube sendleleni yokuphila. Inkosi ibe nani nonke. Inkosi Amen. ibe Amen. Amen. Siyabonga abazalwane sesiyaphuma. Sine 5 minutes abazalwane. Sesiyaphuma abazalwane and njengoba siphuma bathe siyaphi? Olifants. Oh, Olifants. Olifants Play. Olifants Play siyacela nabeyimoto bazosincedisa abazalwane masibuya bazosondela kimi ngizobazama ngepetrol. Just nje ukuthi basiwelise siye ngale siyobeka nangumzalwane wethu kakhulu bazalwane ngizocela nje ubaba wethu umeselane asikhulekele. Azalele amen. uNkulunkulu baba hamba nathi ukhuleke Sicela ukuthi indlela enhle singaphazamiseki asikho ume nababantu Amen. Ikhaya lami. Ikhaya lami. Indawo yabanele Ikhaya lami. Oh, ikhaya Lapho. Ikhaya labanele Oh, ikhaya lami. Indawo yabanele Oh, ikhaya lami. Oh, ikhaya lami. Onani halafu. Nani halafu. uNkulunkulu Jehova uNkulunkulu Baba sesifikile endaweni yakhe yokugcina ngilosokhanya busisa nayo indlu yakho ngilosokhanya la uthelela khona ngilosokhanya cela ube nayo ngilosokhanya ney'dala zakho bezokuhlangabeza ngilosokhanya cela ube nayo na ngilosokhanya kuze kuye phakathi amen. Sizofunda incwadi yokumehlisa. Shumayeli 12 evesini lika-7. Uthuli lubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. Singehla. The 22. Jalo, Bathini? Basazobusisa benze konke bese bazosho ukuthi ngithele ngofuna. Amen. Amen. Bazalwane sesifunda incwadi yokuFilisi. Yokuqala. Hallelujah. Sifundeka kanjena-ke. AbaseKorinte 15 uqala lapha ku-42. Amen. Kunjalo lokuvuka kwabafileyo kuhlwanyelwa kunokubola kuvuswa kungenakubola. Amen. Kuhlanyelwa kuhlanyelwa kunokudelwa kuvuswa kunenkazimulo. Kuhlanyelwa kunokuthakathaka kuvuswa kunamandla. Kuhlanyelwa kungumzimba wemvelo kuvuswa kungumzimba womoya. Uma ukhona umzimba wemvelo ukhona nowomoya. Kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu wokuqala u-Adamu waba ngumphefumulo ophilayo, Adamu wokugcina waba ngumoya ophilisayo. Hallelujah. Kepha okokuqala akusiko okomoya, kodwa okwemvelo, bese kuba ngokomoya. Amen. Amen. Mhlabathi. Akhange harafu ngisondezela abafundisi. Abanelungelo ey'nkonzweni bafundisi. Sizofika ngapha emhlabathini. Sizofika la emhlabathini. Sesingasebenza bafethu. Yeah. Sesingasebenza. Uthelile. Ukubonga kakhulu kumphakathi, emndenini wakaDuma nasemndenini wakaKhumalo. Sibonge ibandla, sibonge kakhulu ukuthi nizosifihlela lethambo lakaMzilikazi. Lokho enikwenze la aningagcini ngokukwenza la, kodwa sicela ukuthi nikwenze nakabanye. BakwaMntungwa bacela nje ukuthi sindlule ekhaya sifike sigeze izandla. Sibonga kakhulu. Siphambano sakho, haleluya. Nawe.